sithe nje usisa simsupport since ku home girl wethu. So njengamanje sinabo-ke la abafowethu nje sizopromote abafowethu usisigqamuza la kwi-competition ukuthi naye athola amavoti njengoba nibabona nje abafowethu laphaya behlezi si-live naku-Facebook. So nje sizothi sicela amavoti abafowethu nibasupporte ingane eziphethe kahle lezi ingane esizidingayo esithi sidinga iy'ngane ziphathe kahle sisho into efana nalena-ke. So siyacela-ke sibonile bafowethu ukuthi kukhona abasupportwayo abanye la nabomasipala bayasupporta. So sabona ukuthi nathi kungakuhle ukuthi sisupporte la singasupporta khona. Ngathi usisi yamangaza nje lento ngathi yamangaza lento ayiphethe. So siyafisa-ke bafowethu ukuthi nje nisinikeze ama-ideas. I-competition iyavala nje soon. Iyavala soon i-competition. So ningasiza nje ukuthi nibasupporte nibavotele. Nkosi yami siyacela yibo. Siyayicelela kwathina manje. Ayikho indawo singayihambanga. Njengamanje. Sihamba sicela amavoti ebantwini semarenki. Yes. Hayibo. Emamoli, like emamoli bebengasibona uba siyini. Vele basibuka ngathi siyahlanya. Kodwa bakhona abathembisayo. Bayazama abantu abanye babo abanye ayabasupport. Yeah. Lapho su number 3. Siku number 3. Yes. Number 1 usho le ekudeni. Sisemsileni. Senzame kakhulu bafethu nayizolo kade niku live. Kade niku live isikhathi eside nje. So indawo engqonqoza kuzona ke noma zingeke zivuleke zonke kodwa kukhona abazoba nawo umusi. Yebo sithemba kanjalo Nkosi yami. Yeah. So from abosisi omasipala abasuka kubona basuka komuphi umasipala? Suka ku masipala NDZ anda umasipala omkhulu omuphi? iHerigwala. Ngikhankasile kodwa kuyakhankaseka ke khona la eHerigwala. Hayi kuyabheda-ke ngandla Nkosi yami la eHerigwala. Nosizo sasithi besithi sizolithola kakhulu besithembile hayi kodwa shemazange kuze kulunge. I-support eningi itholakala mama kuphi? I-support esithole kakhulu siyithole kakhulu emarenki ko-taxi driver. Yeah. Umzimkhulu nje especially ayibona abantu abasupporte kakhulu mathiwa siyabheka indawo esike sethema sizihamba sithi mase sisiqhathanisa kodwa ayishema umzimkhulu wenze kahle kakhulu especially ema-taxi rank or taxi drivers. Sibashayela izandla emzimkhulu for i-support. So nje if kuwukuthi ngempela kuyenzeka mhlawumbe kusukela niqalile sesiside sona isikhathi kade nibaningi ningathi nje abantu sebenisupportile ngithi nize nifike la senikhona njengamanje. Siyami siyabonga abantu asebesupportile igalelo labo likhulu kakhulu baqhubeke bakwenze nakwabanye abakwenzile kuthina. Yes. Yeah, so baphi onomehlo bathini athina amatshitshi enihamba nawo? Amatshitshi enihamba nawo athini anisupporta indlela ayayicaba anilekelela. Nkosi yami amatshitshi ke basilindele ukuthi bona azosupporta kakhulu hayi i-support asange siyithole kubona kakhulu yebo. Yeah. So lo muntu nje osabheke ukuthi avoteke njengamanje nje sekusele kancane ukuthi kushawe intambo kahle ola kusasa kuphela oliphelele ola namhlanje seliyaphela vele ukuphi mhlamba bangasilekelela ngakho basupporta kanjani iphi indlela yokusupporta enilindele? Sicela njengamanje ngoba isikhathi sesisincane sekufana nokuthi sesiphelele. Sesingathanda nje Nkosi yami othandayo nothando lokukhipha nako asenzele i-donation. Yes. Sihambise straight to FNB last deposit khona. Okay. Yabani i-account esetshenziswayo ngoba mhlamba abantu abayazi.
uvote to drive. Okay. Yeah. Also uma ngabe vote to drive lo iyona account iyona reference noma i-account iyodwa then bese kuba ukuthi i-reference eyaqhamuza kwenziwa kanjani? Oh, i-reference esisebenzisayo uqhamuza. Yes. And mangabe sovota laphayana ulenza iphutha ngoba mangabe kukhona imistake mhlawumbe ngeke ngithi ugeje spelling. Yes. Abalibali lelo vote kufana nokuthi nje lilahlekile kanjalo. Yeah. Yeah. So indlela right yokuvota ukuthi ufaka imali kule account le ya vote to drive. Yeah. Then wenze i-reference uqhamuza. Uqhamuza, yes. Or ibona abazihlungelayo mase bebona i-reference ukuthi okay kusho amavoti amangaka lawo. Yebo. Oh, mina bengitshela ukuthi ngingena kwi-account yakho bese wena ukuzivotela wena ngaleyo mali. No, ayingeni kwi-account yami ya straight to i-account yazo ile competition esikuyo. Oh, okay. Alright. Kodwa ke abantu abaningi la sikhona la sijwayele ukuthi sihambe sizicelela khona bajwayele ukufaka ke ekopini lesiliphathayo ngesandla. Liphi ibhakede pho? Silishile ke lona senzela phela kwaRasa amagama wasabonakala. Oh, vote to drive lo khona. Oh, okay. Kodwa ke kuvumele ukuthi mhlawumbe ngavota kuze kube isikhathi sini? Singavota kuze kube ikusasa uLesihlanu ngo-12 ebusuku. Okay. Yeah. Dlamini ongenamkhaba intombi le othi yinhle idinga ukuvotelwa kwi-vote to drive. Yeah. So nje usisa ngikuthokozela kakhulu ukuvotelwa lapha ya. Kuzobe kukhishwa umkomelo ngomgqibelo mangaphazami. Yebo, empendle. Yeah, ngomgqibelo empendle. Yeah. Ila kuzobe khona kukhishwa khona umkomelo. So intombi ke mawufuna ukuyibona ungaya lapha empendle. Ngomgqibelo usiyivotelile. Yebo, sivote kaningi. Uvote futhi unganaki ukuthi uvote kangaki enzele ukuthi leya moto kosami sibuye nayo size igwala. So nje kungakuhle lokho. Okay, okunye ke mhlambe ke ningathini nje mhlambe ijeni ibinjani? Yo, usiyami bekunzima kakhulu. Yes. Ubuthongo asisabazi. Awu kodwa inganizoma. Siyahlala ebusuku ukudla kudleki futhi hayi ukuthi mhlawumbe ngoba ngadleki ngoba akulambeki. Akusalambeki. Asilala ebusuku uthatha isikhathi sesikhathi sizohamba siye nje ngeke ngenze isibonelo ngomzimkhulu esahamba sabuye ebusuku ngabo-9. Nakhona imoto zaseziphelile sa-end up sesihike of which akukho safe. But sacrifice akosiyami for le competition esingenelile because sesihambe saze safika lapha ku-top 3 akumnandanga ke ukubuya ungaphethanga lutho. So usebenze kangakwazi wafika ku-number 3 kubuhlungu nanemali uthothi mhlawumbe kini uzophiwa imali kuthiwa hayi le pocket money leyo mali le awuzange usacabanga vele uhambe uyifaka lapha emavotini. Yes. Ikudla ngithi siqashile sihlala emqashweni. Yes. Sigcina sisithatha ngisho imali egrocery. Sithathe le mali egrocery soyifaka yonke lapha uyacabanga ke mase kuthiwa Nkosi yami ngisasivotele akusaphumeleli. Kushuthi nje kahle andlile kaningi. Asidli. Andlile ngokuba busy naphinde nangadla ngokuthi imali kwayona seniyifaka ngapha. Yebo ngisho irent kucabange kaningi. Uyibuka ukuthi konje kusho sengizophenduka iphala ke manje Nkosi yami ngoba phela ke. Yebo. Hawu kwaze kwanzima. Ave kunzima. Ngibonile izolo impela ukuthi kade ni busy. Anidli anilali. Kahle yini khona kusani enisakwenza? Sesilala emini Nkosi yami njengamalulu ilithwende enamadleba. Amalulwane. Njengamalulwane. Aningabikho ikhova ezimnqini isonto izayona lezo. Yeah. So ke ukusuka njengamanje kukhona indawo mhlawumbe nisazozama kuzona mhlawumbe abantu abangalindela ukuthi ningaqhamuka nizozama kuzona mhlawumbe amavoti njani sinibuye nihambele indawo ezifana nama-rank ukhululeke nje mawukuthi ayikho niplanile futhi ungathi no hayi beningakahleli. Sesihambe kakhulu asisazi nala sizaya khona manje. Yes. Bengingathanda mhlawumbe nabo ababukele njengamanje mhlawumbe basuggest ukuthi hayi ake nozama laphayana. Yes. Bathi besho kanjalo babe nabo bephusha ngala. Ngoba iy'nsuku azisekho vele sekufana nokuthi ake yabo. Usuku selulodwa nje kuphela. Yeah. No thina bafowethu ke njengoba sishilo ukuthi njengamanje sikhankasela usisi la uqhamuza usuka NDZ umasipala under iHarry Gwala ngicabanga ukuthi ngibiza kahle amagama kuyashintshela kwamasipala under iHarry Gwala so
si-happy ukuthi sibe naye njengosisi-ke esakhelene naye omakhelwane sithe asithatheni simsondeze ngoba seduze asizile-ke ngepolitiki size njengokuthi ingane yasekhaya asiyisupport uma kukhona abafisa ukumvotela laphaya kwi-winner car competition yamatshitshi bakwi-top 3 njengamanje bathathu kukhona usisi waseNquthu bese kuba khona usisi wangapha ngase-South Coast so nje sithe nangokuseduze masiphuma nje emnyango siyambona sike simdonse njengengane ehloniphayo-ke yasilalela nesingaqhubeka nje siqhubeke-ke sisi mhlambe i-attire igqokile njengoba inhle kangaka ukhululekile ukuthi ngayibiza ngamagama noma uyayihlonipha angiyazi ngamagama ngaphandle kwaloku nje ezifakele okay kubiza ngani sisina nje imfece le imfece yebo bese kuthi lo ola esiswini umutya yebo umutya wendoda umutya makuthiwa umutya wendoda kusekushiwo yona leyo nto asinalokhu ulwazi kalapho okay then mangabe usisi ekhula mhlambe umuntu okhulele ekhaya lesintu noma ikhaya leli ekorojwayo kulona uyakwazi nje ukuguqa ngedolo asinde yebo ngikhulele emakhaya ngisho njalo nje ngikhulele emakhaya ukusinda futhi ngiyakwazi ukolanda izinkomo awumkhaya ongaka ngiyakwazi ukusenga akwazi ukusenga ngoba ngisebenzisaba lelanqina lenkomo ukuthi ngase lingishaye ebusweni phelile ngobuhle bami bakhona obhuti abenza lokho yebo bakhona wena nje uyasoya lapha kuyigula usuyodla amasi hey wona-ke akuyona into engiyikhonze kakhulu amasi yebo yes okay so bafowethu sinabo la ku-live ku-YouTube naku-TikTok Inyana Productions njengamanje i-live sinosisi uGqamuza njengamanje into eyenzakalayo siyamsiza ukukhankasa since kukhona i-competition nakuyona ngisasebhizi for 30 minutes yeah ngisasebhizi yes so into eyenzakalayo-ke bafowethu siyakhankasa la if ukuthi khona le mali ekade uyifakile esiqoqoqweni othe usuyikhipha ngoDisemba wayibona ukuthi iningi wathengela izingane yasala sacela nje i-SMS konje bathi imalini ibiza u150 akhona amabhandle ama-SMS mhlawumbe uthothi ungathenga isigaxa mangabe ufaka imali yebo nge-EFT mhlawumbe ama-SMS adayisayo bawadayisa ngamalini mhlawumbe amangakanani awu7 ngo10 rand yes 1500 aba 1000 amavoti ngoba i-competition isimbi kakhulu impela manje sesiyacela nje ukuthi 1500 babe khona kube kuningi nje sikwazi ukukhava ngoba ngathi kunzima mangabe ukuthi bafowethu kukhona onayo nje amandla ukuthi avotele osisi konje uma uvotela kweyiphi number uvote uthini kwi-competition le yentombi okay uvota kuGqamuza yes capital letter Q ku 33352 iyangidida-ke leya capital letter isiZulu uma sisifunda sisibhala ngendlela engafani u-capital letter konje uma uqala uthi Gqamuza uba u-G noma u-Q ofika kuqala u-G omkhulu bese kuba u-Q omncane yebo Q omncane okay kusho wafunde multiracial no yeah no akuyona into etheni bafowethu uma uvota ubhale i-reference ya G omkhulu bese uvotela kubani uGqamuza ono-G omkhulu bese uvota kwephi na 33352 shuthi nje sithi 33352 33352 i-reference uGqamuza ku amatshitshi amamthembu ngithi yebo winner car competition i-competition-ke le bafowethu kusasa ama-SMS engathi bathi iyavalwa ebusuku so into engenzeka ukuthi mhlambe mayivalwa uma ukuthi ubusacabanga
ugcine ungasakwazi ukuthi uvote. So siyacela-ke ukuthi bafowethu nibavotele abafowethu nivote before kushaya u-12 mangicabanga kusasa. So into ezokwenzeka uma kuvala amavoti-ke kuzobe sekunika ithuba lokuthi-ke owinile bazoyikhipha laphaya. Ibhula umpendle? Angivami. Ibhula nompendle? I-competition bazoyikhiphela imoto. Or imoto izobe isikhishwa lapha empendle. Kusho ukuthi abafuna ukubona ubufakazi ngale nkathi ikhishwa sebengaya laphaya empendle bayobona iy'ngane sezithatha into yazo. Mina nginethemba lokuthi kusangenzeka noma yini ngoba siyanithemba. IHerigwala nje inkulu kabi ukuthi ingahluleka ukuvota, ithuba selikhona lokuthi bavote. Nami-ke ngalama followers amayinina angiwathathi kancane, ingakho nje ngithe nawo khona azokwenza. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe futhi nobufakazi buzoba khona, ngeke kuba amavoti nje kuphela. Yeah. So if kuwukuthi-ke le moto iyeza la eHerigwala, kufanele nazi ukuthi-ke nami ngobe ngisifakile isandla. Nje kwa imoto kuzobe yabo Nkosi yami. Usho kanje? Sizocela thina ukuthi Nkosi yami sifisa ukuya eMaritzburg, cela nisihambise. Izobe iba lift abantu. Hayi ngizwa kahle. So kodwa-ke mhlawumbe ngokwekhathi akukubi kakhulu esikhathini somlungu. Kusekhona 5 minutes. Kusakhona. Oh okay. All right. No usungasho nje-ke nawe. Usungabeka nje ngendlela kade ubeka ngayo izolo. Bakhona abantu bakubona la ukhona ku-YouTube bayakubona bayafisa nje ukuqhubeka nokwazi ngokunye mhlambe obungabanika kona. Engingabanika kona, so usho mhlawumbe ukuthi labazangithola khona. Indawo mhlawumbe indlela nje nengingafikanga mina kuzona ngokwemibuzo. Okay. All right. Ngingabanikeza inamba la mhlawumbe umuntu angangikhombisa khona ukuthi hayi ngivote kangaka. Inamba angangithola kuyona uzongithola ku WhatsApp enambeni ethi 0799 77 9745. Ngingayiphinda? 0799 77 9745. Okay. Inamba engitholakala kuyona ku WhatsApp. Usungikhombisa-ke ukuthi hayi sengivotile-ke ngivote kangaka, ngakuthokozelela kakhulu lokho. Okay. Ngakuhle kona impela ukuthi ube nabo ubufakazi ukuthi ubani intombi le yasekobuzayo Dimasiya, intombi eyaseHerigwala. Kusho ukuthi-ke kwiHerigwala ilaphaya eNDZ umasipala. Intombi ingenela i-competition, i-competition yamatshitshi yamamthembu, win a car competition. So usisi nje uzozicelela amavoti. Sinyana Productions-ke njengoba sithanda nje into yaphambili bafowethu sithe siyisupport nathi ngokuncane singasupporta ngakho. Usisi usechazile-ke ukuthi mangabe uvota i-reference uG omkhulu lapha kuqhamuza bese inamba osendela kuyona kuba u33352. Yes. So-ke lapho-ke uzobe sekwazi. Kukhona-ke amabhandle noma izigaxa-ke lezi zama-message eziyeke zisendwe uma ukuthi ufuna ukuvota kaningi. Uyakwazi-ke ukuthi ukwenze nakho lokho. So kukhona i-brochure lapho echazayo ukuthi-ke if ama-message engaka ayimalini. So nje into esiyicelayo bafowethu ukuthi anyone around i-KZN ngoba intombi zonke lezi ezingenele ya competition seziphumile, ezinye zayo zasala zantathu. So-ke njengoba sezintathu eyisele siyacela ukuthi bafowethu niwinise iy'ngane lezi bese kuzothi imoto le ilale khona la eHerigwala under NDZ. Uyathembisa kusisi ukuthi hayi ulift into angenayo inkinga nawo necapha nje futhi angazikhumbula uma ukuthi kufanele ukuthi zihlale zingekho ngoba ngeke amdlule umuntu endleleni. So nje isifiso sakhe yileso ukuthi nje bafowethu abantu bakwazi ukuthi bamvotele. Akukuningi-ke uyakwazi ukuthi-ke umsendele ubufakazi bokuthi uvotile njengoba bese chazile if ukuthi ufisa ukumsendela ubufakazi. Bese kuzothi-ke okunye nje futhi ilokho ukuthi if kuwukuthi ufuna ukwazi ukuthi ubani ogcine winile noma ufuna ukumbona ngaleli langa kushuthi mhlambe usuyocibiyela lapha ya kwi-SMS yakho enamavoti amaningi ukuthi hayi mina ngicela nje ukubona mangabe sekuyothatha imoto kuza kunika ithuba. Kushuthi-ke
ubufakazi obubusendile ibona akazobe sebona ukuthi okay nabo abantu engizofike ngibabone lapha bathe bafuna ukungibona. Ugqamuza ujiyo omkhulu then i-reference leyo bese usendela lapha ya i-competition bafethu ngicabanga ukuthi ke endaweni eziningi nje ikhona isobala akuyona into eyinkinga kakhulu ukuthola information yayo but ke kuzoba yikona ukuthi mhlambe if kuukuthi uzofuna ukuvotela intombi yangasekhaya around NTZ lapha ya ko Sentokhawu ngithi yakhava iSentokhawu NTZ yes ikosiqhingini ikonsikeni ngiqhubeke ngithini konje iCrayton iyangena nokweja iCrayton nokweja ungale nawo abafowethu nje bayo yonke leyo ndawo siyacela nje ukuthi basupporte intokazi ngicabanga ukuthi iPride le ezobuyela la kuthini ukuthi ke sathathwa isicoco sathathwa lapha ya eHerigwala bafowethu komasipala siyacela ukuthi ni supporte siqhubeke kuzoba isemarenki abafowethu bathe bathole kakhulu isupport khona emarenki so siyabonga abafowethu basemarenki noma abanye babo ukuthi bathatha Masiya ngingagcizeleli kakhulu enambeni asigcizelele la emavotini bese ke siyabuya senambeni njengoba bethe bathola isupport eningi emarenki bafowethu siyabonga kakhulu noma kwazi ukuthi emarenki abantu bakhona abanodlame banjani badelela cha kulokho ke benza into right irenki yaseXhobo kuzoba irenki yasemzimkhulu osisi bayabonga kakhulu bayitholile isupport nje enkulu okunye bafowethu siyaqhubeka izingane lezi zenza into enhle into engasandele bani ukuziphatha kahle so Sinyana Productions siyakubonga kakhulu lokho abakwenzayo and into esingayisho nje ukuthi siyapromote abafowethu ukuthi kuqhubeke ingane ziphathe kahle and sinaso isifiso sokuthi abafowethu laba besilisa abancane abasakhula nabo bafundiswe ngokuphatha nabantu izimbali zezwe ngiyakushisa ke kushuthi lapha i-light yami iyakushisa ngiyabona nje ukuthi ayi i-connecting so siyacela nje kakhulu bafowethu Matipex lapha ebovini lapha ya ko Ndwebu Matipex abantu lapho abavotela ingane la ugqamuza lo owala eHerigwala siyacela bafowethu nimvotele Sinyana Productions thina singasho nje ukuthi mhlawumbe manivote kahle siyiphelezele ingane siye lapha ya sinicoshele konke okobe kwenzeka sabantu abangenayo inkinga petrol thina esicela esicela thina shawukhe sihambe so nje siyacela ukuthi bafowethu nivote ku YouTube abafowethu abazo qhubeke bakhombisa uthando bayivotela intokazi ke ngicela nje futhi iphinde mhlambe igcizelele mhlambe sekugcina ukuthi le njani indaba ya SMS ngoba ngicabanga ukuthi yona ibaluleke kakhulu ukuthi SMS yethu uyisendela kubani bese uthini umkhakha intokazi weMatipex ivotelwa lapha ya kumatshitshi amamthembu wineka competition kukhona imoto ezobe iwinwa ngomgqibelo bafowethu ngizokusho nje ngingahlonizi ukuthi sibonile ezinye intokazi zingaapproachileke nazo lezi ezinye ezimbili ukuthi ziyacela ukuthi ngiyisupporte bafowethu ngicela ukuthi nje manivote nivote ngenhliziyo ekhululekile akuliwa la singenzi njengako ezinye izindawo gcina sekukhona amanation anembali engafani uvota nje ngenhliziyo ekhululekile lezi ngane ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi zihlale ndawonye sezixoxa nje ukuthi bafethu ayisabambana kanzima kwi-competition so umkhakha kuvota kona Matipex kuvotwa ku-wineka competition yamamthembu so into yenziwa iwona impela mfowethu so into enzakalayo ufaka nje ama-SMS ubasendele noma khona amabhandle athengwayo mengabe uthenga lamabhandle ukwazi ukuthi mawuvota lapho ufake i-reference then bazobe sebehlukanisa ngokwemali ukuthi ngemali engaka kusho ukuthi lo ubethenga amavoti angaka i-competition ke izovalwa kusasa ebusuku bese kuthi ngale kwakusasa kuyiwe lapha ya kuyohlukaniswa ke umkomelo lo kufanele ube khona baceliwe ukuthi babe khona mina ngiyafisa ukuthi babe khona lapha ya
mhlambe ngiyobathwebula bebonke ngiphinde nginibekele futhi ukuthi mawukuthi nivote kahle ngiphinde futhi nami ngenze i-competition encane yami ukuthi niphinde nikhethe futhi ukuthi kahle kahle benivote kahle yini noma kukhona abanye akade bebanjwe ngaleyo mpahla. Usiyasaba ukukhuluma? Hayi angisabi. Awusabi ukukhuluma? Ngibona izolo kade ujayiva kahle kangaka nje. Kade ujayiva uqephuza lapha ku kade usenini? Kade ulive. Khona date asimenzele umehluko phakathi kwani manje? Kokugqoza ngazi nani? Ukugqoza. Ukugqoza kwaGatsheni. Yakwazi ukugqoza kwaGatsheni? Buqinisile. Ayi ngiphikisa. Yalazi icula Gatsheni elithi ukugqoza? Hayi no angilazi. Angilazi litheni? Olazi icula Gatsheni elisha elithi lo mgqozo walaphi? WaseThekwini? Hayi angilazi. Ha. Bengasithola isikhathi sokulalela ngisho umaskandi. Ngihleli ngisemgaqweni ngike ema-ranking. Hayi isikhathi nefoni angisenasikhathi sayo. Awusenaso. Sengingena makungena i-message ngithiwe sengobheka ukuthi mhlawumbe umuntu ovotayo yini? No. Jaji lamajaji mfowethu si-live lapha ku-YouTube not ku-Facebook. Si-live lapha ku-YouTube not ku-Facebook bafowethu njengamanje. Into eyenzakalayo si-live ku-TikTok bese siba live lapha ku-YouTube. So under i-page Lanyana Productions. So if ungena lapho nje uzobona si-live. Not ku-Facebook. Ku-Facebook ngayisenda i-video after sengiqedile then ngayifaka ku-Facebook as well for abantu abazobe befisa ukuvota. Okay. Nakumgqozo. Umgqozo. Ngizokuthiwa khona umgqozo khona. Hayi awukho umgqozo. Awukho umgqozo. Awukho. Awu sengithembile kangaka ngithi khona umgqozo. Kusasa ngogqoza kahle mase bevotile. Okay. Manje inkinga uvote kusho ukugqoza ngale wakusasa. Ngale wakusasa yibo sengibona ukuthi cha abantu basebenzile Nkosi yami. Yes. Obese ngijabula ke lapho ngijabula kanye nawe. Yeah. Hayi ngizwa kahle. Intokazi ishilo ukuthi iyakwazi bandla ukulanda inkomo. Akazi noma ke kwashoda kancane yini. Kodwa ke phela kuthuma umakoti vela ngene esibayeni. Bangabe segana kubalekile. Kodwa ke ithi iyakwazi ukulanda inkomo, iyakwazi ukusinda. Njengoba ifakile-ke nje emadolweni. Angazi ukuthi isinda kanjani noma iyanyusa noma iyayihlisa lento efaka emadolweni ngoba izohlafaka bangabe isindina. Ayiyakazi hle ndawo. Awu ihamba nayo njalo nje. Ayindawo. Yeah so nje bafethu siyaqhubeka siyacela la amavoti sicela amavoti hayi into eziningi sicela amavoti usisi ucela amavoti kuMamthembu Odumo lapha kukhona i-competition yemoto osisi-ke usefike lapha ku-top 3 bathathu kuphela kukhona omasipala-ke abadlale indima enkulu kwabanye ngiyathemba ukuthi-ke noma isikhathi sesinje kusangaqhamuka nathi kusasa owethu umasipala athi cha sesicabange kahle besisahluza Yebo. sesisaya sikusupport kuvele kungene nje ithi nje alakasha Phoyisa qamuza into evotelwa ngapha laba bazokhankasa bazocela ukuthi nje bavotelwe ngapha uqamuza ulapha ku top 3 uvota number 3 number 3 Yebo. Yes uvota lapha ku 555 yes 52 I mean 333 52 yenza 52 yebo inamba ezo5 nje kuphela yebo 333 52 okay o 3 mothi triple bazoku 3 bese uthini 52 bese uvotela uqhamuza kusho reference yakho kuzoba uqhamuza ono G omkhulu oyi-capital letter ngesingisi lesa sithenge esikoleni yes so ke mangabe uvote kanjalo futhi uzobe usubona nje lapho ukuthi ama-SMS athengwa kanjani ngokwamanani ahlukene then uvotele lo okufanele awine onjengamanje esicela ukuthi kube uqhamuza so siyacela ukuthi ke competition bafowethu imoto ibuye ize eHerigwala so ukuwina ke kwaSisi uzobe ngawineli ikubo kuphela njengoba nje i-competition kade ingaka ikhombisa kona ukuthi sabalele
uwinele wonke umuntu oseHerigwala, uwinele wonke umuntu. Ngicabanga ukuthi phela i-competition i-national noma kamanye amatshitshi kwezinye iy'ndawo engaqhamukanga, kodwa ayikho into eyayithi awangangeni. So kushuthi kahle kahle nje uzobe washaye wonke amatshitshi eSouth Africa. Angikholwa kwamanye amazwe akhona amatshitshi, thina kuphela esiphethe amatshitshi. Ya, mhlawumbe ngelinye ilanga usengavele aye nalaphaya kumatshiwelele, ngoba ngizwile ukuthi azobe sekhona amatshiwelele ngoMarch. Mhlawumbe abanye abangambonanga bayombona kumatshiwelele. Yebo, sobe sikhona Nkosi. Nobe likhona kumatshiwelele? Yebo. Awu, Zamambo sisi wami, ngiyazi wena siyaxhumana nawe la online, uzoyibona le. UZamambo Mkhize lo wamatshiwelele organizer into. Yes, beno Papa G. Nazi ingane zami zithi zifuna ukuba khona. So ngiyacela bafowethu isupport yamatshitshi, ninikeze izingane zami lezi zikwazi ukuthi zibe khona i-competition, zithatha imoto. Ngicabanga ukuthi sesingavala. Abantu besazayo bovota nje. Mina ngizobe ngihleli ngilindile ukuthi abantu basho ukuthi bavotile. If sengiyifakile Nyanda uthe usisi if kuukuthi Nyanda 94, if kuukuthi uyavota usungamsendela nje i-proof yokuthi uvotile Nyanda. Uthe i-proof yokuthi uvotile ungamsendela, akanankinga. Ngicela ngoba ngiyikhrimanga mina inamba ngoba engafuni ukuthi bese ekhanda lami aphinda kunikeze ukuthi umsendela kuphi, ungamsendela kuphi i-proof. Alright, ngizomnikeza inamba ya WhatsApp le ngeke ngayibiza ekuqaleni, u-0799 77 9745. Ngayiphinda 0799 77 9745. Siyabonga kakhulu bafowethu, ngicabanga ukuthi sizoqhamuka izohlangana lapha emavotini. Osisi nami ngiyabacelela bafowethu Sinyana Productions, siyabacelela ukuthi bavotelwe, bajabule nje abafowethu. Kuningi abadlula kukona, kuningi obekungenzeka okungenza ukuthi bangafiki la bekhona, bathi ke okukhulu ukuyimisela nokubekezela bakwazile ukuthi bafike la sebekhona njengamanje. Lezi ngane ziphethe kahle, iy'ntombi into esafisa ukuthi izinto ezinhle zenzeke kubona, okukhombisa kona ukuthi akade bekwenza kuhle. So siyabonga indlela yokuvota Gogosi. Kuthiwa la kuvotelwa uGqamuza uG omkhulu, lo G omkhulu uvotelwa uGqamuza bese ufaka kwinamba u355 33352. Inamba ke ekade sisho uma ukuthi unesifiso sokumsendela ubufakazi usungamsendela nje, akwazi ukuthi abone kuze noma ususondela kuyena akwazi ukuthi aqhawule ngoba uyobe ibona inamba ukuthi nayi profile yalo muntu la nginayo, kungabe sekuqhamuka mina nje ngoba nginawo amandla okuvota ngiqhamuke sengifuna ukuqhawula. Njengade nisho nje ukuthi intombi enhle, cha inhle iphelele, akukho la ishoda khona. Futhi ngakuhle nje ukuthi abafana bayigcine ngokuyibona ivele ewindini emotweni i-driver. Bangale abafana beyidonsa cha, kufanele umuntu ofuna ukuyimisa ayishayela ama-light naye, ayimise ngayo into efana nalezo bihamba ngayo. No, ngicabanga ukuthi sesingabonga nje, sesingabonga ke. Siyabonga Nkosi yami, siyabonga kwabavotile, siyabonga kwabavotayo, siphinde sibonge futhi kulaba futhi abasazavota. Sicela kwabazovota nabavotayo njengamanje bavote, bakhulula inhliziyo, bavote nje ngokunganaki, siyazicelela. Ngishilo ngathi sivota laphaya ku33352. U-SMS uGqamuza inamba mase sewuqedile ungakwazi ukuthi ungisendele enambeni yami engitholakala kuyo kuWhatsApp u-0799 779745. Ngingayiphinda 0799 779745. Siyabonga. Siyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga kakhulu kuyona yonke indawo. Sinyana Productions ke siyabonga bafowethu ngokuthi nisithamele nisinike indlebe. Nangokuzayo futhi sizozama ukuthi bafowethu siphathane kahle nje. Ngale nje siqhubeka ngayo. Usemoto unyaka usasephansi njengamanje.